kube Nkosi awusibabelanga uNkulunkulu ongcwele wafinyelela la Nkosi abe sasingakhona Nkosi ingabe naloku busuku Nkosi asibonanga siyayibongela uNkulunkulu wethu ongcwele siyahalalisa siyadumisa uNkulunkulu wethu ongcwele wena usendaweni ephakeme kakhulu kuneyindawo ezisasile uNkulunkulu wethu omuhle tubongela ukufanele uNkulunkulu ongcwele nokubonga ukufanele nanti imandla lakho uNkulunkulu ongcwele napa abantwana bakho ebusuku uNkulunkulu wethu omuhle la ukhona wena khona Nkosi uNkulunkulu wethu ongcwele kunokuphendula kwabantu la kukhona wena khona Nkosi kunokukhululwa kwabantu la kukhona wena uNkulunkulu wethu ongcwele kunenhlanganyelo yabangcwele basezulwini sibonga kakhulu uNkulunkulu ongcwele kubusuku akube kuhle kuwe Nkosi yami uphinde uyambule inhliziyo yakho uNkulunkulu ongcwele ngithi ebusuku wenzele igama lakho ngenxa kaJesu okuphakamisileyo amen. Ngicela sihlale phansi bazalwane. Usuke uNkulunkulu kunabantu abonile ukuthi nangeqhamuke ngalesi sikhathi mhlawumbe amasonto amabili ngeke phele bekhona Yesu uNkulunkulu ethuthukisa into ezoma Jesu ezoma phakathi kwakho nesimo sithi nasifika isimo sithole kunento emile phakathi kwakho wena ucabanga ukuthi uqhubile kanti khona owama phakathi kwakho nesithi wawusuba uqobi kungalwa bazalwana uIsrael akayilwanga zonke izinto khona ngayilwanga izinto kodwa aqoba kuzenalwa Jesus malibonge igama lenkosi amen malibonge igama kaJesu amen phela ningakhohlwa ukuthi uIsrael nangabe phuma eGibhithe umane phethe ikhaki malibonge igama lenkosi ngoba uIsrael wayenazo ikhali eseGibhithe ngoba yona endaweni yakhe so nangabe ufuna ukuzwisiswa lokhu osondele evesini elithi ngiyothula mina nomlwelo khona izinto esemlandweni kodwa okwavela uIsrael eqhubile kodwa ezingalwanga uIsrael ezilonkulunkulu belwela uIsrael uIsraeli uwele ulwandle wayiqoba uIsrael ulwandle khona abazali uIsrael uke waqoba emini malibonke igama emini waqoba uIsrael yeza impi ngobuningi izovimba uIsrael ibuyisele emuva owayengafuna ukubuyela emuva wayobulawa ngolelo langa kwasho ukuthi ohamba noIsrael othembekile kwatholakala ukuthi indlela impi esi-advance ngayo akuselula uIsrael edabule uthi umlando bazalwane ngaphambi kaIsrael kwakululwandle ukuthi sekuthiwa emaceleni bazalwane kwakuyiwa nangapha emva kwaIsrael kwayimpi elandela uIsrael malibonge igama lenkosi kwadinga ukuthi abanqobe ukuthi babize umnikazi wempi noma bacela uxolo ezitheni zabo kwangathi mhlawumbe bakhambo omunye wathi silonkulunkulu uthixo silwelayo ngeke sakhothama ezitheni zethu sizobiza yena uNkulunkulu khona lana mhlawumbe wabuza omunye wathi uyasibona isikhathi ukuthi asivuki sibesaguqa phansi nayo wathi omunye noma singesavuma akukhona ukuguqa kodwa ukuthi simbize yena ngoba khatha
kungabalulekile ukuthi umbiza kanjani kodwa wambiza bese lithi iBhayibheli bazalwane yasondela impi basondela nabo eduze kolwandle malibonke igama lenkosi njengoba ukuthi iningi labanye abantu bavele banquma bathi inkosi kuyacaca usekuphelile nathi vele into yethu iphelile sesilinde vele uIsrayeli noma sesilinde umGibhitha eqede nathi malibonke igama lenkosi kwasho ukuthi olondo Israyeli akuzeni nalabo bazalwane kodwa kwasho ukuthi lapha phakathi kwabo ababodwa yipi plus umnikazi wethu uhamba nayo uIsrael bese lithi iBhayibheli bazalwane nxa befika ke sebembizile uNkulunkulu wabo wa-overtake uIsrael wabalawo uIsrael okumele ekhona wafika wabeka amathe akhe ephezu kolwandle ulwandle lwavuma ukuthi wena uIsrael iBhayibheli lwahlukana phansi ulwandle bathonente short kuthiwa wahamba uIsrael kusengathi uhambe emhlabathini owomileyo bese lithi iBhayibheli uthena ngabe phakathi abanye bengakholwa bethi inkosi yami sezofela olwandle kanabazi ngoba into kaNkulunkulu nangabe ungakambulela yona ungawubanga umsindo hlala ukuthi inkosi loziyabhule ngesikhathi esifaneleyo malibonke igama lenkosi bangena olwandle kanti abangeni bodwa olwandle bangena naye umnikazi awethu sonke owabiza ulwandle lungekho labakhona wabiza amaguma namadwala abakhona wabiza indawo eziphakemeyo zabakhona wayekhona eqaleni bakithi umbonile uJohane uthi lona umkhona ubekhona izinto engakabi bese konke ke kwavela ngaye lo uNkulunkulu kebasabane xa ngabe bengena abahlengwa bakithi bengena lapho olwandle leli iBhayibheli saseyilinga izitha zabo nabo ukubalandela bakithi ningangeni la singenisa khona uNkulunkulu ngoba kwesinye isikhathi sisuke singenisela ukwelisela ngaphesheya kwesinye isikhathi khona la kudlula khona kanti siya kwenye indawo wena bathi siyophelela khona usibone isitshana esikisini uthi uyabheka singaqhamuki ngaphesheya kanti bakithi uzosiwelelisa ngaphesheya la ufuna ukuthelelisa khona bese lithi izwi kaNkulunkulu nangabe amaGibhitha amaJibhithe bazala elinga ukwenza njengalabo abahamba noNkulunkulu abasayithemba bathi nje nabengena bonke ngemithi yokugcina wathi umnikazi wethu ngoba kithi lona-ke ubone insizwe ebomvane yalwa nehlanga uDavide uwantethi nathi umsungezi ngemuva nangaphambili bese ethi usibeka isandla sakho phezulu umsungezi besikhuluma ngayo wajika ngaphambili wasungeza kweza ngemva kwabo zathi isigagaba izitha zabo zabona sejikile esazithena kwaba ngemuva bathi nathi igaba bayithela phezulu kwavala kwabuyisa ulwandle lwavala bathi nxa bephakathi bewela bavuka intombazana kwavuka losi kwavuka uMiriam bathi uMiriam nangabe bebeyiqatha ngaphesheya ngesikhathi bejabula behleka bethi sangoba bathi uMiriam maningi akuyona le imlempi ngalokuthi niniyitusa ngene yona asinamlando maningi-ke asasifikelana sasikhuluma nomnikazi wempi ukuthi siwelathi awubakithi kanti lo sisi ungena nogubhu lwakhe wangena nalo khona lapho lwakhe wathethethi isigubhu sakho wathesefikelana akuthuba kala ngosibonga bese sidlulela phambili ngoba nazo singabonge bakithi singacisha singafiki phambili ngakho-ke awusiyabonga manje leli iBhayibheli badonsa isigubhu ntombazana bakubonga igama lenkosi wabona ukuthi angabalezi uIsrayeli waphinda esikhuthini bakubonga igama lenkosi washo ukuthi wawusadle kahle la ntombazana besolwandle uke wabona isikhathi lesesosha sithatha
Wathi mina bengisola. Ngibona ikhweli. Isona lena. Ngabona ihashe isona lena. Anganeza uNkulunkulu wethu. Usolile. Bakho igama lenkosi. Wathi ngibona umkhonto utanto olwandle. Ungasabanjwa umuntu nomkhonto. Uzoyiba kuku. Iyashi. Abantu sakunamhlanje sosheshe sihamba ngikhumbula basabana ngakudolelana nje angifuni ukuthi ngithole sebethi abantu futhi kunamanga ahambe ngeqhamuka epulpit ngoba mina ngingangena lesibazalana neyizwa le ndaba basabana uNkulunkulu ngempi enganiwanga abantu uNkulunkulu abile abantu ephila. Sokuthi ezinye izimpi odlula kuzona ngeke uyibone uzofike phambi kwakhe uyothunga kaphumuki bese nje emathomo sekhaya eshiqiniso ngikuKristu nangabe kukhona abawuphumela ngaphandle lento engishoyo bakuba bathathu noma bebe useven nawe baningi kodwa ngokweplani esitha bonke laba sebafile endaweni yabo yokuphela sathi sitha bayaphela lana ngathi ohamba nabo akafuni awanabuya watshela ukuthi wawuphelela lana ngoba nangabe wawungathela ukuthi wawuphelela lana namanje ungathusakazeke phansi ukuthi wena wafuna kahle bafika usuku lungakafiki wakubamba kithi wakubona igama lenkosi atubhalwa huko 24 atukubusimakade bengenathi abantu basivukela ekutheni wona nabo ngabe basigwinyile umusimakade bengenathi however sana ngithi mina wesimakade bengenathi albona igama lenkosi la udlula khona abanye ababula waleso simo odlula kusona njengoba wena ukhona nje khona abafayo la wena udlula khona njengamanje la ubalisa khona abanye sabantu abamhlaba efika lapho ngoba bawazange ukwelela ngaphandle kodwa sinayo wena namhlanje umusimakade bengenathi makasho njalo banjubisa umusimakade bengenathi lapha abantu besivukela lento nje ukuvukela abantu basabane ipackage yasekholweni ungaze uqala ukuzonda abantu ukuvukela nje abantu into nje yalapha ekholweni basabane futhi ngakungavukela nje abantu abakhona kutshela nje basabane ukuze nje ngakungavukela abantu yazi nje basabane ukuthi awayiqali indaba yasekholweni akumele ugcine la uzakhona bangivukela abantu uthi nawe uyabheka ukuthi uvukela kanjani uthole ukuthi ayikho into eyenza ukuthi bevukele bavukele ngoba emzweni yabantu ngento yokuvukelana it's within the human nature ukuvukela umuntu uyabona ngicekile lento engishoyo la ukuthi kwafuna imali ukuze
Kulinyazwe iqiniso. Isizwe wazalwane kwafuna imali zokulinyazwa ebazalwane. Sizwana abazalwane. Kodwa namhlanje sikhona. Namhlanje sikhona. Uyabona ukuba khona konke namhlanje akuyona achievement. Bakubonga igama lenkosi. Ngikakhuluma mntakazondi ngikakhuluma mntakamakhayi ngikhulumela nje nabazalwane lapha ngithi inkinga oyoba nayo mfowethu ukuthi nangabe kwakho ukwazi ukubala kube izinto zakwakho zonke. Kanti kufuze ekhala kwakho kube nezinto zakwakho. Bese kuba nezinto engezona ezakwakho ekhala kwakho. Iziphi lezi engezona ezakwakho na? Ngiyabona la ikhishi ngenza konke ukuthi leli khishi bekhona lokho kufanele amandla ayivumela lana sithi ngoba iyo yonke into ikhona. It's fine kuya inakhuzana indawo yokulala no iyo yonke into ikhona no it's fine ukho wonke uthi na uyajikela egarage uthi uzakukhalculate uthi ubheka isarani yakho ubheke lento ekhona uthi nayiqhathanisa ukuthi mhlawumbe nabe singaphelele ekhaya lingaphuma lento kube ngathi 90 lena ngoba akunamandla angakana ngibunge kuyitholela bese yabona ukuthi la ekhaya kunento engasezulwini engeyona ekhaya ukuthi yena ke ngithole lana ungakwazi ukusichazela la uzoyithola kanjani akuyona yakwakhe yasezulwini wona ikhaya kumena ikhaya kumena mfundisi bana izinto zalayikaphela obuvuka ifamily ngayenyanga izinto zakithi lezi ufuza izobe ishoyo kinto bezinto zakithi besodokotela kakhulu bese ngapha asibekhona kakhulu izinto phakathi kwezinto zakini ayibeho haleluya ayibekhona nje bizonkulunkulu lebisa uNkulunkulu madinda umndeni ngibonga igama lenkosi ukuthi nathi kinakela umndeni wakho ukuthi qhamuke ephilena bese bethi sitshele wenzenjani hayi la ababonga igama lenkosi inakhona abazothi bakamagana bazothi nakazone ukuthi ubuye uhamba hambe ngesikhathi abathi yebo basalala siyahamba hambe ngeke sibekele izinto zahambe hambe babonga igama lenkosi nala wena sithi zombiza uNkulunkulu nabantu ababili waba lokho hayi hamba lala jawani usuka manje olala kuze kusekuseni kulele kulindele isibangelo kaNkulunkulu lala nje khona bangalele ngawe njengoba wena uyolala nje lala phela uzayibona ufana nobani malala nje abafana abantwana ebusuku nabantu abangekho la noma abazali bafanisa abafani awungaboni igama lenkosi abalali ngathi bakulendawo eshonke lemali ayehlala endlini yomuntu ngoba nana wafika endlini yomuntu uyabunjwa na ufika lana awungaboni igama lenkosi ngiyafika mkhonza shusha ngibonga igama lenkosi ukuthi nina bazalwane niyadlala endaweni engeyona ukudlala nina senidlala kabi senidlala nalangadlalelwa khona malibonga igama lenkosi nidlala nabanoshomi benu la nizodlala endlini kaNkulunkulu bekungcono nidlalela lena ningadlali la ngadlalelwa khona yabona lena basala balibonga igama lenkosi yazi isikhathi lesi esithatha abangenamandla malibonga igama lenkosi indawo lena basala yokuthola indaba indawo lena yokuthola abantu abangenamandla indawo lena basala yokuphosita lahliweyo
ngiyabonga igama lenkosi ngesikhathi besimamlashile besinenkosi izulu ngoba ngiyayithanda ingayilahla abantu ngesikhathi bezabantu baqedile liqala izulu lithi ngaqotha mina ngoba izulu liyahamba libonga igama lenkosi. Ungafiki uNkulunkulu njalo ulokhu uzombalisela ngosisi. Haleluya. Siyazana bazana. Uyabona nje lendelelo yakho uzombalisela uNkulunkulu ngosisi. Utshengisa ungamethembi. Nezo zalana. Oh, Matthew chapter 6 verse 8 wakhona. Matthew chapter 8 verse 6 wakhona. Thank you. Khona today. Usesizweni bazalana, ngisesedlulela. Ngoba bazalana ukukhuluma usizo oluningi phambi kaNkulunkulu akubenza abasezulwini besondele kuwe. Kodwa ukuba phawo manibonke ngale Nkosi. Khuluma le ntombazane shusha ithi nayikhuluma kule Nkosi enoxho. Ithi sengathi inkosi yami ingama phambi komprofeti waIsrael. Kunomuntu nje kufuze uhlale ufuna ukuyoma phambi kwakhe. Noma ungekhulume lutho ukuthi umini yena uyothatha indawo ekumeni wakho phambi kwakhe. Ekukhulumela izinto okungakwazi ukuyikhuluma ngomlomo wakho. Khona ntona ngesikhulezwe lenkosi. Chapter 6 Matthew chapter 6 verse 8. Ngakho ke ningabi njengabo ngokuba uyihlo sezulwini uyakwazi nekuswelayo ningakakuceli. Ngakho ke ningabi njengabo ngokuba uyihlo osezulwini uyakwazi nekuswelayo ningakakuceli. Ala kusebenza ngoba ukusebenza kahle ngoba sebengenisa idumo. Yebo ukukhuleka ningathemeleli. Manike bana phinda msholozi. Yebo uma nikhuleka. Ya, ngiyaphakepha nanizotwazana. Unezinto kumele uyizazi na usemkhulekweni kwenziwani. Khona izinto ezenzona usemkhulekweni, khona izinto ezingenziwa. Ukuze ungathi uvele uNkulunkulu kaphenduli. Ngoba kaphenduli ngoba uba ngumsindi. Uphendula ngoba usho izinto kumele uzitsho na usemkhulekweni. Awusho na yonke into na usemkhulekweni. Hayi, lo. Phinda msholozi. Kepha uma nikhuleka. Ningathemeleli. Wasezulwini nje. Wasezulwini bese kuhlangana kwabangena. Wasezulwini kwazi ukuthi umuntu uyakhuleka wasezulwini. Ngokwakangema umuntu ongakhuleki kusho ukuthi uyathakatha. Ngibonile kahle. Hayi, akusekuthele wena ukuthi la ungathandaza ukuphila ngani. Ngoba kulo mhlaba esibona awukwazi ukuphila ungekho into ekuphila ngayo. Nangabe kusho ukuthi awuthandazi khona ke into yenzayo endaweni yokuthandaza. Ngoba kwasezulwini kwasekuthi wonke umuntu uyathandaza. Akubonge igama lenkosi. Akekho umuntu ophila ngekusenge bazalwane. Nangabe ungabambile lokhu ukuthi ubambe lokho ngoba impilo yabona nje inature yethu ayivumeli umuntu omnyama ukuthi engakhonzi lutho. Haleluya. Umuntu omnyama ukwazi ukuconvince umndeni ethi akesambeni siye kubantu bamanga. Haleluya. Utshela umndeni ukuthi namhlanje hayi ukuthi siwakwazi phambili amanga. Nathi vele sinangewona amanga. Uphuma umndeni ungene eParisi ulanda amanga. Ikhona phelelayo namhlanje abangeyazi amangeni yaphelela uNkulunkulu engapheleli kodwa yalala khona mama akadlali lo mama ohambayo nalo mama ohambayo akadlali uvela singathwala isinkomo yami la inkomo ekwazi ukungena endlini
manikhuleka. Kepha nanikhuleka. Ningathemeleli. Ningathemelezi. Nalezimo benini uNkulunkulu. Wena mgangathi wayindlela ebheke Jerusalem. Noma mina ngidelela kabi ngithanda. Sikholoza sinasabonze. Ngicela ukuthi sikubize nesikholoza kaphezulu. Bese uNkulunkulu ngekoma ngasasi. Uthuza kumphasa uNkulunkulu. Enejani ndio uNkulunkulu. Sasa kodwa hayi ningesenjani? Ningathemelezi. Amanye akesikhulumele phansi nabasizwa ba TikTok. Webazalwana awukho umthandazo ongcono kunomunye. Kuya ngokuthi uthandaze kanjani. Ungaze uthuswe nawo umuntu othandaza i-hour, wena uthandaze u7 minutes. Kuya ngokuthi i-impact yakhe umthandazo lo wenzile ikangakanani. Sizwana bazalwana, awubona umthandazo ungaze ufuna ukophisha umthandazo ngoba uqaba ukuthi bazothamanda kakhulu lo ngoba sizofinyelela ku10 minutes usakhulwa nokusuka emzuzwini elishumi. Asisebenzisi isizwe nasithandaza, sisebenzisa ukukholwa nasithandaza. Haleluya. Asemngani ngathi lanisibizela ama all night prayer. Misilalisa ngaqonde kulala. Ngikhamela Nkosi. Anginankinga ngama all night prayer. Kodwa beswadinga yini? Babonga Nkosi. Bazalwane besidinga all night prayer la. Ngoba asibe all night prayer ngoba uNkulunkulu elizile. Asingabe sentwana sokhathala ngabo 2 ekseni. Bese sidozakala igiya sekubheke ku4 lapha ya. Sizana bazalwane, semfuzana sidifana abafundisi abalala amsuku kuthanda vele amsuku kuyalaba. Vele sithatha isikhathi sobuye sawenza obuye ngaso. Babonga ivangeli. Amen. Siyazozana nangabe nikhuleka ningenzenjani ningathemelezi. Akuthengelezwa lapha yana. Uzofika nini lento odinga ngabe uyayisho sathemeleza. Amen. Mina bazalwane. Intokazi yangifundisa ukuyivangeli ugogo wami. Wake qaleke kangene kwami imigudu nje naye. Sikhumbula basemajele. Ngiyathanda ngifuna ukulala ugogo sami usathanda nje. Lawubona nje mntazi ukuthi hayi bakithi. Izodonsa-ke intokazi namhlanje. Njengoba isangena amajele nje. Babona igama leNkosi. Uthi yaphuma amajele ingene esibhedlela. Babona igama leNkosi. Uthi yaphuma esibhedlela ingene ey'talati. Ngihambi imankosi ibone nayo. Kodwa hawu Jesu. Babona igama leNkosi. Senze nje bazalwane umthandelezi. Siyaza bazalwane. Amen. Kepha uma nikhuleka ningathemeleli. Kepha nikhuleka nenzenjani? Ningathemeleli. Yebo kumele. Hayi lento yokuthemeleza kuyona yethu yabesizwe. Yona lento ikhona kodwa ibelongi kithi. Thina sithemeleza nasiyabuya umntana okusenhlizweni. Asabonga. Ngokuba bacabanga ukuthi iyakuzwakala. Mama njengoba bethemeleza nje wenzenjani? Babuze kwabeNkosi. Kodwa uzwidi ngudonsa kanjani umthandazo? Babona igama leNkosi. Siyazozana. Uthemeleza nje kungenzela kuyena. Ayintaba nayo. Njengoba bethemeleza njena. Kodwa ngezinkosi hayi ayiphambi siyathemeleza. Babona igama leNkosi. Uma nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe. Yes. Ngokuba
bacabanga ukuthi bayakuzwakala ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngokuba lento bacabanga ukuthi bona lazana ikhwemele into yokufuna ukusalela emkhulweni njalo ngisingeke isidingo sokusalela. Abona isabela Nkosi. Sasholana. Asalani manje mayengeke besalelayo manje. Asikathi nasebenza ukunayo basalele basalele. Uyabona lento yokusalela. Usukuthi awunayo indawo ngasekhaya ngoba into yokusalela eyakho usuwethu maphazamisako. Kodwa nawusala manje ushama ngabatshitshi. Wishaye isikhokosi. Angoli fagile. Kodwa cabanga ukuthini bayo. Cabanga bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngokuba bangabanga ukuba bayakuziwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Yes. Nakho ke ningabe njenga. Nakho ke lokhu ngabe usuka lapho. Ningabi ke njena. Hayo. Ningenzihlamba sabane? Kunabantu futhi ungabi njena. Abakhona abafuna ukubona abantu. Abathandaza abafuna ukubona abantu. Abenza into abafuna ukubona abantu. Wenza into enje kaNkulunkulu ukuze sembuze senze follow up. Ngibonile sekuhle kanjani ke Nkosi. Ngibonile Nkosi. Hayi ngoba uqonda ukutusa ukudla ufuna ukuza ukuthi ubani wenze nje ayiphele into eNkosi kwenzile. Inkosi nethinta ngempela ke kuhamba ushaya icilo. Alishayi icilo ngento Inkosi esithinte ngaso. Hayi. Khona izinto zenzayo kuthiwa wenza obani ngaveli umuntu. Hey. Uyabona ngabe nona. Bishop. Bese nangabe sesifinyelela ekuvuthweni. Khona la isebesifike khona ukuvuselela. Bevela uNkulunkulu evusa abantu. Yebo. Bese bevusile abantu bevele bevale ithuba. Angithi khona lokwafi ngisajwayele ukuzwa kwaJJ JD. Ngiyabona bazala. Sifike nini ngoJJ noJD sifike ngesikhathi kulahleka abantu athi mina ikhona into engayenza ngesikhathi zomemezela indaba esenhle. Lapho umuntu azoyiswa yena lento lakuthi. Okay. Athi nakuthiwa nenkonzo athi khona osewabhekela abafana abadlalayo. Besitholele isound. Besisebenzisa na. Kuthiwa beko. Bese bangakuphi. Bese thina nomndeni wami. Sicela ukubona lapho singenze njani. Jesus. Ayibonke leNkosi. Bese Nangifike efundisini. 2008. Phesho qale ngafika kuyona. Kwenza ugogo ngemondala personal ihlala ngabasungula. Kanti ugogo notice ukuthi nangabe wenza inkonzo esihle. Ama-investment aphamisa khona isitsha esithiwa iChinese sincane. Kanti ugogo beyibone inkulu kwezinye indawo. Wasithi ugogo lona mfundisi ey'nkulu bayithola phi laba abaney'nkulu ngoba thina sinesicane la. Kanti gogo khona ngeke nami sithole la sitholakale eMaranisi gogo. Bathi hawu babumfundisi siyimali sayiso 4,500 sesikhala. Athi nagogo 4,500. Wathi gogo kodwa ukuthi sithathe into ey'ngcwele. Hayi ngeke engabonakali. Uyoya nini ngakhona? Ithina hayi angazi ngoba qhelile ngeke ngiye ngakhona. Waqala ugogo wabeka imali. Qala ugogo wabeka imali. Sonkelinye ikhadi etshela igogo seniyahamba. Bathi ngicela ukufundisa ufike kuyavunywa ukuthi ufake osekukhona umuntu ekuyethayisele na. Athi na yebo gogo kuyavunywa bangavunywa thina kusumphotho udokotela ngoba ngiyawuza umoya kuwona. Tobe
2,500 yathi ngizoyigcwalisa mfundisi kwathi ngidala gogo mdala wagogo ushawa phelele ku-4,500 yathi mayisephelele ngase ngethi umthandazo athi uNkulunkulu abothi nangabe sebezothilana Jesus manibonga athi simangapha thi sithi ubusuku akhashela wathatha isithi wayeseba abafundi bakhe wathi lokule kusho ukuthi ngesikhathi awubona ngesikhathi ephakamisa lesi sitsha akusona isithi uphakamisa ugogo ugogo uyifake empela nangabe kuphakamiswa kuvela ugogo bese kuvela into phakathi esitsheni bese kutshela ingilozi kuthiwa ubani lokuvela kulezi zinto ezibonena bese kuthiwa hayi ugogo akhize kuthiwa umuzi wakhe bese kuthiwa yena uvela khona khona haleluya ngoba khona hayi obasalwane nangabe senza lenkonzo ayikhetha ukuswela ngempela kodwa iyavamisa haleluya umuse umkhosini Jesus sezama Jesus sahamba njengenkosi sesakwazi peaceful sabele salala asahambi siwenza kwazi namhlanje bangumsini nasihamba ekade clinic ngicabanga ukubizona uyabona security uyabona isakwazi lesi siqhamuka ekhaya kahle basifaka private hospital kodwa akumsindo ugogo uyabona ukuthi esidize kangakanani umsindo wokuthi khona into angayilungisanga egijimeni kwakhe akumenzi nayisengena ezibhedlela ezinkulu ukuthi into yomsindo ingamlandeli madoda Ngakho-ke ningabi njengabo ngokubuyihlo uyakwazi nikuswelayo ngabaceli. Ningabi njengabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo ningabaceli. Kusho nangabe uyankulunkulu awuyi nenthethe. Wena noma ungafika ungasho lutho ngoba lento izeleyo vele uyayazi noma ungafika uNkulunkulu sekufikile Jesu hayi Jesu izwe uNkulunkulu engithi Isaiah 65 verse 24 Isaiah 65 verse 24. Yes. Uyakuthi bengakakubizi. Uyakuthi bengakakubizi. Ya. Baphenduka. Bengayenza Lobo luni labantu lolu. Oluthi lungakambizi bese yabaphenduka. Ukuyathi kwathwani uyakuthi bengakakubizi bese ngisijana baphenduka. Hayi badala zami uyothi usazoyikhonzela nje uthi uyokhonza kanti uzohlangana nempendulo enhlangabezile uyothi mindelo ashi behlangise phansi uhlangise impendulo yakho uthi uhlelana uzwa amagoga ngalenkosi ukukhetha kuletha uyathandaza ngazi ukuthi uhamba ngesonto elizayo uthi ayifundisi ekseni namhlanje ngabo ivele yabuya i-answer yakho konke bengizele lapha sengiyavuka kusasa futhi sengidukile ngibuyele emuva uyothi bengakangize njani bazalwane bengakangize bese ngisenjani bese ngiyaphendula besakhuluma yabuzwa haleluya bila yakuthi bengakakubizi bathi bengakakubizi baphenduka besakhuluma yes ngiyabuzwa sure besakhuluma bese ngiyeza lezi zinto ziyakhuluma amen kusho ukuthi
kufuze sibheke indawo kamoya. Sibheke indaba bese singakhuluma khona lezi zinto. Ngoba ekukhulumeni kwethu lezi zinto siyaphendula. Amen. Yo. Matthew chapter 18 verse 18. Yeah. Verse number 18. Yes. Ngiqinisile ngithi kini Yeah. noma ikuphi enyakubophe emhlabeni Yeah. uyobe eboshiwe ezulwini. Noma ngisho abazalwane Noma ikuphi enyakubophe emhlabeni noma ikuphi ngobophe emhlabeni uboshe mana buyela 65 verse 24. Verse 6:24. Yes. Yokuthi bangangibizi. Yes. Yes. Besakhuluma. Mana bakhulumani khona into abayibophayo. Bese sikuvumi lokho. Bethi se bazalwane ezinye izinto yithi esifaka endleke. Amen. Sithi lokhu angudingi. Matthew 18. Yes. Yes. Ngiqinisile ngithi kini noma ikuphi enyakubophe emhlabeni Yeah. yoba boshiwe ezulwini. Yes. Nanoma ikuphi enyakukhulule emhlabeni Yes. yobe khulule. Nizwi nanoma ikuphi eniyakukhulula. Okay. Amen. Qinisile futhi ngithi kini Uyazi ngiqinisile. Bese phinda ethi futhi umbali ngiqinisile futhi. Nezo zala kufika kwavela iqiniso eliphelele. Bese ethi akuphelele ngale iqiniso kusekhona elinye engicela kumfaka. Bese ethi ngiqinisile futhi ngithini. Qinisile futhi ngithi kini uma babili kini emhlabeni bevumelana. Uma babili kini emhlabeni bevumelana. Noma ingaluphi udaba abalicelayo bayakwenzelwa ubaba osezulwini. Hawu. Phela. Qinisile ngithi kini uma babili kini emhlabeni bevumelana. Yeah. Noma ingaluphi Manini mhlanganizwa analandi noma ngaluphi udaba. Kusho ukuthi kunento ethi kunomkhuleko omunye okufuze kuyofuna umuntu enzovumelana ngayo kuleso sidingo esikhulekelayo. Akuyona yonke imkhuleko kumele uyikukakuqe wedwa. Ezinye izinto kumele ubheke umuntu onhliziyo efana neyakho. Bese nenza umkhuleko wokuvumelana. Lo mkhuleko wokuvumelana mthwake nangena vumelana noma ngabe nivumelana ngaluphi udaba. Lelo udaba niyolenzela uNkulunkulu osezulwini. Lisithezwa bazalwane. Lolo udaba niyolenzela abantazalwane. Kusho ukuthi lo uNkulunkulu osezulwini ukwazi ukwenzela abantu udaba lwabo. Yebo. Nabe bavumelana. Kusho ukuthi besina emkhabathini sizovumelana. Mangokho mangokho. Eyinto efuze sivumelane nayo. Ethi uNkulunkulu sikhulekela ukuthi kungabikho elinye i-altar lemkhabathini elophilisana ne-altar lakho. Uyazi bazalana ukuze into kaNkulunkulu isebenzele ifunela indawo la izoba khona. Eminye imkhuleko yethu engaphenduleke kahle indlela esiyihengisha ngayo emkhulekweni. Umkhuleko wokulala. Umkhuleko wokuvuka. Lento nje ayikho ndawo eBhayibhelini ithi kuba nomkhuleko wokulala nomkhuleko wokuvuka. Awaziwa. Amen. Ngicela ungitshengise ivesi kuba nomkhuleko wokulala. Ungitshengise ivesi enhlaba nomkhuleko wokuvuka. Ngoba mina ngifunda ivesi khulekani ningenze njani? Leya kwakho yomkhuleko wokulala nokuvuka. Asibheke ivesi phela ekushoyo ukuthi senze umkhuleko wokulala. Nawo lo mkhuleko wokulala unama-condition akhona. Uyedwa othethayo. Bakithi niyazi sekuzongena nge-TV. Asithi nqaphu masela. Sezala bazalwane. Hayi khona ongekho kulomthandazo othethayo. Hayi. Mangibani igama lenkosi. Usiya
esontweni la khona okwaqala khona ngenkonzo yokuhlambuluko kwamdlondlo thuba nje amen uyabona ngayenza ngibuyele esontweni kaBobo ngisibeke isikhathi sokuhlomika washo inkosi yamabandla uyabona ukuthi mntazona ubezaya usetshenziswa ngale zikhathi ngabe landeleke sesontweni ayingaka ubezaya lasebenza udobe khona la ukuthi umthetho wakho uwuso kodwa khona esikalini la sesizama sasithanda base sithi ngasekugcineni conclusion cause usiyomfikela la hayi mafikana khona and into ithi lo nkulunkulu osikwazi umthunza ufikelela ingafika khona ubani omdala phakathi komunye la ngoba sizwa ukuthunza akufikela njengoba uyazi khona la ufike khona awufikile ngani njengoba yena uyabona khona afikile khona kuba bonke abantu bathi kuba isathuba lebhatala lekonke usiyokufikela Nkosi nala ngafikanga khona so usuku namathelele yona owantoni igama lenkosi nakhetha yini ngasalane nakhetha incwadi ngavuka isivalangu lento lesishisa kodwa ngiyakhetha incwadi ngabamba kancane into manje ingathi yangapha asesukuma namapela sabela kube ngikhona ukuthi khona ongakasukumi ngathi ngizwile incwadi yesamani siyazozalana incwadi efunde yesambulo kodwa ngaqedela ukuthi sambulo ngathi ngizwile incwadi yesamani sakhulume sabani siyazozalana kanti sabani yasanga uNkulunkulu uyabona uNkulunkulu awupheleli ngosuku olulodwa lento kaNkulunkulu usuku yenziwa uzugcina usuphelele lento afuna ukuphelelisa kuyona manje inkinga ayifuni ukwenziwa sidayisa right ngabonga ukuthi silweni wenziwa sifuna ukwenza abanye nathi singelenziwa haleluya haleluya ngitshele ipi ngoba kamizubasi ngitshele ipi nje khona asinayo ipi enkulu ebandleni kaNkulunkulu ipi idalwa yikopiti amen ngoba ongenalo utho ufuna ukuzoba yikopiti amen utho ungencane nangabe komfika ba ngeke kulinde phansi sebeba ngoba lo wani nangiyobhibhika khona akuyona indawo yokubhibhika asifanele ukumalana indawo yomuntu yafela le ndawo esesiyithatha nje kalula bazalwane bekungamele bazasigijimele le ndawo bekumele nozali yona ethi beyubani maNkosi
Hawu. Mina ngisebenza kubazalwane. Bengingubani? Ngisenza. Siyathoba
Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Cela nje 5 minutes nje bazalana. Cela nje 5 minutes nje bazalana. 5 minutes nje ngempela bazalana. Sobe sesiqedile. Ufundele uMalaki newethu. Chapter 3 umfundele verse 16 umfundele no verse 17. Malaki 3 verse 16. Yes. Kuthi lapho abamesabayo uSimakade uma bekhuluma bodwa omunye nomunye uSimakade akulalelisise akuzwe lokho bese kubhalwa phambi kwakhe encwadini yokukhumbula abamesabayo uSimakade laba abahloniphayo igama lakhe. Ungakafiki 17 ngiphindele verse 16. Kuthi lapho abamesabayo uSimakade uma bekhuluma yes bodwa omunye nomunye yeah uSimakade akulalelisise akuzwe lokho bese kubhalwa phambi kwakhe encwadini yokukhumbula abamesabayo uSimakade labo abahloniphayo igama lakhe. 17 uSimakade wamabandla uthi bayakuba ngabami ngosuku engiyakwenza ngalo ifa lami yakubazwela njengomuntu ezwela indodana yakhe emsebenzelayo. Yes. Lephinde futhi bese siyahamba. Makade wamabandla uthi 16 uthi lapho abamesabayo uSimakade uma bekhuluma bodwa omunye nomunye uSimakade akulalelisise. Mana ke nasikhuluma omunye nomunye uSimakade enza bazalane akulalelisise. Hayi nje bazalane akulalele nje akulalelisise. Lokho akuzwa ukukhulunywa womunye uSimakade wenze njani akulalelisise ngesizwe ukulalela kakhulu ukuthi ukulalela kunjani ngoba kagcine lalelile kunento ayenzayo naselalelile bese kubhalwa phambi kwakhe encwadini yokukhumbula abamesabayo uSimakade labo abahloniphayo igama lakhe. Bangabeke walalela abakithi sekuthi akubone mntakalandela ukuthi lo owabona incwadi wabona incwadi zivulwa nenye yaphinda zavulwa abantu ababebhalwe besuselwa lana ngoba kuthiwa abamesabayo sebekhulumele bodwa kuyalalelisiswa bese kuthatha incwadi bebhalwe incwadini yokubakhumbula kunencwadi ebhalela nje ukuthi khona abakhunjulwayo ngayo engasezulwini ngibonga igama lenkosi incwadi ebhalela ukuthi ngibonga igama lenkosi yokubakhumba bazalwane mina ngishincwadi yokukhumbula incwadi kwenze njani bazalwane incwadi yokukhumbula ukuthiwa incwadi yokukhumbula laba ababekhuluma omunye nomunye bekhuluma uSimakade walalelisisa wayesebiza incwadi wathi akubhala incwadi yokubakhumbula ukudela 17 uSimakade wamabandla uthi bayakuba ngabami laba abazwile bekhuluma omunye nomunye kwalalelisisa ukukhuluma kwabo babhalwe encwadini labo ukuthi bayakuba ngabakabani uSimakade uyabona ke istatement esikhulu neseshowa iverse nathi uSimakade wamabandla amanye uJehova wamabandla igama lakhe qho eliveza iBhayibheli lithi igama lakhe qho niyezwa bazalwane phela lento lena iyabona indodana kaJesu makubona igama lenkosi ehubeni uSimakade umbeni uswele base topana ngikuswele esithi ngasebenza nathatha khona ke la afike qede khona athi udeke ithafu engasho ukuthi uthumela ingelosi zokudekela ithafu athi yena udeka ithafu ebusweni besithazana sezwana bazaba uSimakade wamabandla uthi bayakuba ngabami ngosuku engiyakwenza ngalo ifa lami ngiyabazwela laba ke abozwela malibonke igama lenkosi kodwa sabana angana umsebenzi womusa esiyenzileyo sizweliwe njengoba siyezwana bazalwane
wena ungacabanga ukuthi khona into enhle enkulu eyakhopha abasezulwini basithakazazwe. Ngamanye amazwi kunomuntu owathi ngenxa kaSibusiso oyishtama wali ebheke ebhujisweni wathi umuntu munye wathi ngenxa yakhe kungakho kuthiwa incwadi yeqala lethi yadatshulwa idatshulwa lo muntu lekade sibangalela nsuku zonke uye lo mawu bonke abalekhosi kuthiwa ebesingeni lo moyingcwele kuthiwa umoyingcwele uyasibubulela ngoba singakwazi nangendlela besingakhuleka kuye ngayo ungabona ngabe usukholiwe iqalesisi into yokuthi niyahlangana nomoyingcwele ngoba nokuhlangana uhlangene ne-representative yakho umuntu okwazi ukumela bonke abalekhosi mhlawumbe wena wazi ukuthi kuyahlangana nabantu benihlephula benkede igama lakho kanti umoyingcwele uphakathi naphakathi mabonke igama lenkosi bethi sebelikhethe balikhethe balithi nya evele ethi umoyingcwele ungatshelwanga muntu ethi-ke khona into engemnandi ekade yenziwa nabazalwane akutshelwanga muntu ukuthi kunomoyingcwele olapha ngakubo. Umoyingcwele ungena emakamela asiqhuqudwa khona. Ngezwa mzalwane? Ayisekhulumela phansi la ikhona le nto. Mina ikhona nokuqina nje phakathi. Bethuna nje. We, okuhle kwasokuqa ngendlela. Ngeke sihlale ngoba singabi nakho lokho abacabanga nase sinakho webazalwane ukuba nezinto ezintsha kusho ukuthi usomzalwane. Amen. Ukuba nakho konke kusho ukuthi uyakhona. Amen. Ibhayibheli kuyomsiza umuntu ukuthi azuzifake izwe lonke kodwa akuhlekele ukuphila kwakho. Ukuba neyinto ngakho akungakwenzi ungene kubantu bezeke ukholwa. Izinto azifaka kodwa umuso singenisa la. Haleluya. Mabonke igama lenkosi. Ukuhlala emizini emkhulu. Angasenzi ingoma sikamakhoba. Amen. Akungenzeki into okusiswe ngayo ikwenze uyibone usungcono ngabanye. Amen. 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 Ngabe ufika esibusiso sikulimaza khona. Akusona isibusiso kufa kwakho. Amen. Hallelujah. Thank you. Smagato amandla uthi bayakuba ngabami. Bayakuba ngabami. Ngosuku engiyakwenza ngani mfana. Ngosuku ngani baba. Ngiyokwenza njani bazalwane? Ngifuna leli gama elithi ngiyokwenza njani bazalwane? SinoNkulunkulu osizwelayo. Ngokubona nje SinoNkulunkulu osizwelayo. Wena macabanga ukuthi khona ilinge senza cha ukuthi siyazwelwa nje. Into ezwelwayo yinto engenawo amandla. Nangabe nje umuntu awuNkosi yami usho uJesu akashusha. Usho kubantu behla conference. Ethi uNkulunkulu esisixuku sabizinsuku ezintathu. Sihleli kini. Singenakudla ngiyasizwela. Ngangena abadede nabahamba lana. Bayobulawa yindlala endleleni. Kusho umuntu akade behleli naye. Ngoba sihlali naye engalunguzi ababelele. Asile duze wakhe ekhona amabonke abelenkosi. Bese kunento ngisho sakade uNkulunkulu aselunguze kwakho namhlanje. Sengihamba konke abelenkosi. Sakade ngifika basazibisa bakabadoza. Uthi lesikadulana uswe. Uthi khathi into la awabonke abelenkosi. Ngoba awabonke bakwazi nasiswele. Kule wona busuku. Ukuthi uNkulunkulu baswele napho sebefikile. Haleluya. Kule wona busuku ukuthi uNkulunkulu baswele. Baphambane namakhasa bezalala. Nakho moyingcwele baswele. Kunaloko abazenzela abantu. Bekafika yonke abantu kodwa ngeke benika uswele kaNkulunkulu. Haleluya. Swele kaNkulunkulu basukuthabula bahloba sibi. Bethi uvuke kanjani Dr. Isandla sinamandla. Esifinyelela